Abafowethu, nina niyathanda njalo niyakuthanda ukukhala. Uyabona kunalabantu laba uze umuntu ethi hey mina ngibhema inyawupe, hey mina ngihlala emkhukhwini ngoba ngafelwa umalo, ebulawa umzala, hey mina ubaba wafela emayini, ubaba wafa. Umuntu uhlala emkhukhwini useyozafa umuntu efele emkhukhwini ngoba nakho uyise wafa efele eMarikana le kudutshulwa abantu. Mina uBhekicele, mina uRamaphosa, usibanibani wabulala ubaba. Ishidi yonke lento leyo. Ishidi yonke lento leyo. You understand? Uma uyindoda, uma umuntu kumele ufunde ngamaphutha. You understand? Mawukuthi ufike wahamba wawe empilweni, vuka phela uyithathe. Usuzostaka ke manje nawe, mina ngasuzelwa uTshatha, mina uKhuzani wahlukanisa unyaka, mina kwakumele ngihlukanise unyaka uTira, bhu. Mina ngafelwa abantwana bashela endlini emkhukhwini eGoli. Mina usuzoza ukhale ke manje kuze kuvamusa ke manje nawe uyakhala ke manje. Indoda iyavuka ithathe lawo wekhona. Vuka usithathe manje ngalokho uqinyizile shit. Usiyokhala ke manje nawe lapha kuze kuphela unyaka. Soze lokho uthi manje mina ngiwile lokho ngiwile awuvuki ngani kahle. Siyolalelana nawe manje lapha kuze kuvama umusa. Katoni ungavuki yini? Bloody shit. Ikhanda lakho lisebenza. Lento le ayisebenzi lento yakho le. Uvuka uyithathe uma umuntu. Siya understand uvelele inkinga. Kodwa manje sesiyofocus enkingeni kuze kube nini? Hey fosaka. Uvela. Nangehlupheka. Bhu, lokho yasuza. Mphakeleni. Uhlupheka makwenze njani? Uyisilima. Hey.